ekuqaleni mhlawumbe imali engangiyisa ngenyanga kwakuyimali engango 3000 ngalesa sikhathi. Angihambisa nje u3000 ngenyanga ngazi ukuthi istandard le mangivakashile futhi khona ngiyaphatha grocery amasakanyana yabo layisha lapha ebhuthini emontweni. Ngihamba ngiyakhona. Manje mayebuza umama nami ngifikele imibuzo ukuthi hayibo yini ngoba sengehlisile phela manje ngoba ngalesikhathi lesi bese ngihambisa khona u15 bese ngishaya uhalf because nami ngiyabona ukuthi ayangikho right. Ngiyimbuza ukuthi kanti kahle imalini le efunwa abantu besifazane ukuze ondle ingane yakho. Good question bros. Malini? Because imali yengane ingane ingakwazi ukuphila ngo1.5 sure inyanga yonke. Kodwa ifamily yonke ngeke ikwazi ukuphila ngalowo mali leyo. Yabona angiyitholanga impendulo. Sure. Namanje futhi impendulo ngisayibuza. Okusho ukuthi wena as much as wonakele ingane yakho kodwa wosubalwe nasendlekweni zefamily yonke. Kunjalo nje. So ngesikhathi wehlisa wena ukhalima amezala nje ukhaliswa ukuthi sekuyancipha ngapha na. Sekuyancipha manje ngapha ngithi uyabona. Yho. Sekuyabheda mina sengihambisela ukuthi nje ingane yami athole kahle ngoba ihlala lapha. Hayi ukuthi angiyondli. Mawuhambisa imali engango 1.5 uthini amadoda. Imali yesondlo. Yeah. Hayi webhuti lalela ke phela. Ngikhuluma njengamanje ngiqiqe enkantolo manje. Ngoba sikhuluma uboshiwe. Ngiyaboshwa phela manje. Kuthiwa nje mina ngondli. Inabankashana kaMenze yaphuza umlaza ngameventla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika emhlabeni wonke jikelele sabingelela le Black Live TV igama lohlelo ke indoda ayikhali igama lami King Chaka ngwalapha kaluqa. Ngiyathemba ukuthi abantu bahlezi banethezekile emakhaya balindele ukuyibona le episode ukuthi izobe ithini namhlanje. Nathi size nodaba ke oluhlubudlu bekhasi njengoba amadoda exoxa evese ngaphakathi lawe egonyuluka. Siwanikeza iplatform ukuthi avule isifuba sixoxele ukuthi adliwa yini le enza ukuthi inhliziyo zabo sigubhazele zingami. So khuluma nabo ke manje siza ukuthi ngabe insizwe sivakashela namhlanje izokhuluma ngana. Singena ohlelweni ke ngane zakwethu siza ukuthi ngabe sihlangane ngani mntaka baba. Nina besini. Ninjani kodwa mfowethu? Hayi ukhala kusiza ibhuti njani? Hayi ngabuzwile mfowethu thina nje sasingezwa ngani ukuthi ukuphila kunibeka hapi. Hey. Sihamba sivika nje lapho esivika khona sivika ngapha nangapha kodwa khona ngoba sisaphefumula kusho ukuthi sisaphila. Mfowethu. Igama ubani mfowethu uvelaphi? Usizwe mina bhuti ngwakamchunu ngiphuma ngapha eMaritzburg. Mfowethu. Sithatha usibeke eMaritzburg mfowethu mhlawumbe umunye umuntu akayazi Maritzburg indawo enjani eMaritzburg ma wena uyazi nje umuntu okhulele khona. Maritzburg nje indawana nje eyicity engathi icity ngolimo oluthe phecelezi. Ekuphilekayo kuyona enazo zonke futhi inhle kabayini okanye izinto ezenze injabulo ukuphilekayo khona. Yeah. Mhlawumbe ke wena ngokubuka ngokukhula kwakho mangahle usilandise nje ukhule kanjani umndeni wakho nabantu okhule nabo niba ngaki nje kuyifamily? Cha mina bhuti ngikhulele emndenini ongathi awumkhulu kakhulu. Kepha nje umndeni nje okahle ngoba mina kwethu imina engiyifirst born mina umdala mina kuthiwa bhuti kuyena ubhuti mase kuba nje nababili abangilandelayo kumfana nentombazane ekhaya besihlala futhi nanomza wami cousin. Okay. Shuthi nje ngomunye wabantu ekuthiwa makubhekwa ikusasa lefamily kubukwa yena kubukwa mina kushuthi ngasho nje ukuthi kulela ekhaya ngoba ngithe ngikhula belingasena baba kushuthi ngasho ukuthi okwamanje inhloko bekusayibi. Okay. Yeah. So ngokukhula kwakho ke ngokuhamba kwesikhathi izifiso zakho zayithini usemncane ofisa ukuba yini empilweni nje? Cha khona emva kokuthi kusweleke ubaba lo engizalayo besihlala naye ekhaya. Yeah. Benginaso isifiso sokuthi mhlambe ngibe nami udokotela ngelinye ilanga ngoba ngangithanda kahle kahle ukusebenza ngengqondo yabo. Kodwa emva isimo asingifikisanga lapho. Asingifikisanga lapho isimo wathi mayesweleka kwaphoqa ukuthi mina njengomuntu owayeseba yihead ngaleso sikhathi inhloko yalelo khaya kwaphoqa ukuthi ngihambe nami ngiyohuraza ngiqhushalaza ngibona ukuthi ekhaya kuzolala kudliweni.
Hey mfowethu mhlambe ke asingene ebudodeni bakho ke sewukhula nawe sewubona insizwa uqala kwakho nje ukungena kulezi zinto zama relationships since sazi ukuthi ohlelweni sokhuluma ngokulimala kwenhliziyo yomuntu wesilisa linyazwa owesifazane uqala aphi la uthi khona hayi nami ke inhliziyo siyathamba manje mangibona umuntu wesimanga. Kuningi webhuti kodwa nje ngizokulandisa ngokuyistory sami engike ngathi nami ngathi mangiqala mhlambe ngithi ngiyaphuma mhlambe ngiyozama njengoba kade sengishilo. Ngabhekana nesimo lapha sokuthi ngibona owesifazane lo ngacabanga ukuthi uyena lo ozolimisa lela khaya ngoba uyabona kunje isimo sinje oda bhuti izinto ayihambanga ngesifiso sami nakhona. Azange sihambe nesifiso sami because kwathi lo wesifazane engithola lapho esathola nakhona ngangizamile lapha edolobheni khona ePietermaritzburg. Kushuthi manje nganginebar engase ngiqhuluzile and then ngayithola ngangiranela yona nje ibar yami so kwakubhizi ngaleso sikhathi yabo ngangibuye ngibe naso isikhathi ngibuye futhi ngingasithola isikhathi sakhe. Kwathi ngesinye isikhathi efikile nje nabangani bakhe ezongichecka yabona because vele sasikade sitholene nje singazani ukuthi senzani and then ngamtshela ngathi hayi mina nokuyibar yami lapha ya mhlawumbe nawe ungafika nizoyithokozisa nabangani yabona. Hayi wayefikile ngalolo suku ku right nje futhi bejabulile nami ngijabulile ukuthi awunabo abakhona kushuthi bayayithemba le ndawo. Siphile naye umuntu wesifazane siphile naye nje kube right kuyabalansiswana kuze kufike lapho khona ukuthi nami ngibona umndeni wakhe nomndeni wami futhi naye awubone naye awazi understand umndeni wami yabo ngoba yena wayesefike mina sengikulesi simo lesokuthi ngathi ngiright ngibeka ngathi ngiright ngaleso sikhathi because khona engikwenzayo ukuyingenisa imali ngokuyaphileka kahle kahle. Kushuthi angazi noma wakufaka emzimbeni wakhe egazini mhlambe kwavele kwaphila kuyena ukuthi mhlambe kuyohlezi kunjani. Usuyimpunyela nje emehlweni akhe. Mina nje emehlweni akhe ngimpunyela nje umuntu o right nje impilo yami futhi yonke mina naye soba right. Lapha ke ubhuti istory kushuthi sibe kanje kufike khona lapho before ngifike lapho khona ukuthi kumele ngihambe mina ngiyohlala ngapha ngase Cape Town kancane nakhona futhi khona ngiyokuzama futhi yabona okokuphila. Kushuthi usisi bese siphila phela naye saphila and then kwenziwani kanti usisi ngizothi mina ngihamba kanti kushuthi usisi ngizomshiya vele useyithwele uzithwele usisi mangihamba. Inkinga ukuthi bengingazi besingazi sobabili ngoba mina ngase ngihleli into yami ukuthi hayi ngiyahamba ngiyangapha eKapa. Mayiseyithwele usisi kushuthi angitshele mina emva kwamasonto amathathu sengingale vele ngingasekho phambi kwamehla akhe ngingale webhuti athi usisi uyithwele usanda kuthola naye ngalesikhathi mina kushuthi ngihamba ubengakazi hayi nami ngisho ngithi hayi liyanda vele ikhaya isifiso sami vele lezo kushuthi kancane izinto ziyangilandela ziza ngemuva izinto eziright. Hayi ngiphile kuhambe nje inyanga ezimbili ngibuye ngizomchecka lapha uyabona kodwa phela nami nginakho lokho enhlizweni yami ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi yabona ngiyenzeka noma yini abafana baningi abafana ya. Ngihambe ngibuye mangibuya nangempela usisi ngimphethe kahle uyabona ngiyamtotosa still life sa right ngisabalansile nami ngiyamtotosa usisi ngiyamkhipha uyabaza abantu besifazane bafuna into ethambile nani yabo bafuna ukutotoswa mabeyithwele ngiyakwenza konke lokho kubo nje nomndeni wakhe uyabona ku right nabo futhi ngiyabo sometimes ngiyabanceda lapha nalapha yabo siphila nje kahle bangikhonzile is right. Kukhona lapha ke but sekuphela u9 months hayi mhlambe kufike leso sikhathi ke sokuthi hayi ingane ayifike phela emhlabeni seyikhona. Okay nalapho futhi ngibhizi mina ngiyahamba ngiyale ngiphinda ngiyabuya ngiyahamba ngiyale ngiyabuya kube khona futhi isikhathi sokuthi ngihlale nje mhlambe isikhathi eside aze ngasayifisi lonto leyo yabo ukuthi ngini ngihamba isikhathi eside futhi se right. Inkinga ke but yaqala lapho khona sekumele nginciphise ukuyangala angithi yena uyakhala ukuthi manje ngapha hamba isikhathi eside ngokuthi ke nami nginothando lwakhe yabo
kwaphoqa ukuthi kufanele ke ngihlaleke lapha ke eMaritzburg ekhaya uya kumsebenzi manje ngishiya umsebenzi lo ebengohlanganisa ngale nakhona bese ngitholile angithi bese ngingazi ukuthi nezinto ezo2 ezingenzela imali since sekunemndeni o2 phela lapha na umndeni wakhe na ufana nowami na umndeni wami futhi uyabo yimi head lapho uyakhumbula kwaphoqa ukuthi ngisuke ngale ngibuye ngize la mangibuye webhuti bese ngiqala ukulimitheka lapho sengibona ukuthi imali engiyenze ikhona yona kodwa manje angisayijwayele because manje angithi bengibalansisile manje inkinga ke yaqala lapha bhuti sengingasakhona ukuthi ezinye izinto ebengizenza before uphinde ngizenze ngaleso sikhathi ngenxa ukuthi uyena mina ngase ngilimithekile la sihleli la sonke then fanele ngibalansise ngale kuyena nangapha futhi ngithi fanele ngibalansise ingane iyakhula futhi mayikhula ingane ama responsibility engane nawo ayakhula ofuthi ama responsibility engane abheke mina naye uma wengane ubheke mina because kwakungekho lapha abambe khona shuthi bhuti ukhona usisi wakhe lo omdala usisi wakhe omdala nayo bengatohoza indawo ngicabanga ukuthi wayexayekile because nawo nazi ingane zakhe zo3 ezakhe ingane kushuthi manje wayefuna usizo kumina because ngangikwazi ukuxhumana naye yabo sure bayefuna usizo walifuna ngesikhathi eswrong sokuthi angikwazi ukuthi ngimsize ngaleso sikhathi because imali anginayo angimile kahle phaketheni ngicabanga ukuthi inzondo yaqala lapho ngoba after that angithi ngangifika kubo kwasisi nosisi ezekhaya after that waqala lo enginaye wesifazane wathi hayi ngibona sengazathi ekhaya abakuthandisisi kahle how ngibuze mina ukuthi yini sekwenze njani uthi usisi nje akakuzwa kahle angazi ukubuyethu nabadala nabantu abadala ngazi ukuthi nje igazi lakhe alimholeli kumina nje akasangizwa kahle shuthi abadala bathi asemfuni lo usho njalo ngicaye ukuthi mina awukungani manje sisi kungani abadala manje base beboniswa ngalesikhathi kulate man sekulate vele manje ukuthi abadala sebengakuboniswa manje yabo ngibheke nami ngiyinuka amakhwapha ngibona ukuthi kushuthi zikhala kumina ke manje mayizikhala kumina futhi ngibekezele futhi nje nginganaki kushuthi angisayi mina ngale yabo sure because sekungathi yabo abajabula ngithi phela ngalesikhathi ngisafika fika oShakers begcwele manje mase ngiza sekuyabheda akusenje ngaseqaleni ingane iyakhula futhi sure iyakhula ingane but ingane ngisayinakekela futhi sinoma wengane besingakalo ngaleso sikhathi kwaze kwafika lapho khona uma wakhe umamkhulu wakhe umamkhulu wakhe wathi mayebuza ukuthi wenze njani umkhwenyana sure umamkhulu wakhe ebuza ngomkhwenyana ngitshela ukuthi ubuza ngami phela angazi noma wayebona noma wayenensolo ukuthi angisenzi kahle njengasekuqaleni mawulinganisa eqaleni wawenza kahle ngandlelani imali yayithi kanjani mangabe uyisa nje mawulinganisa ngokwakho ekuqaleni mhlawumbe imali engangiyisa ngenyanga kwakuyimali engango 3000 ngalesa sikhathi angihambisa nje u3000 ngenyanga ngazi ukuthi istandard le mangivakashile futhi khona ngiyaphatha gross amasakanyana yabo ngalayisha lapha ebhuthini emontweni ngihamba ngiyakhona manje mayebuza umama nami ngifikele imibuzo ukuthi hayibo yini ngoba sengehlisile phela manje ngoba ngalesikhathi lesi bese ngihambisa khona u15 bese ngishaya uhalf because nami ngiyabona ukuthi hayi angikho right ngiyimbuza ukuthi kanti kahle imalini le efunwa abantu besifazane ukuze ondle ingane yakho good question bros malini because imali yengane ingane ingakwazi ukuphila ngo1.5 sure inyanga yonke kodwa ifamily yonke ngeke ikwazi ukuphila ngalowo mali leyo yabona angiyitholanga impendulo sure namanje futhi impendulo ngisayibuza okusho ukuthi wena as much as wonakele ingane yakho kodwa wosubalwe nasendlekweni zefamily yonke kunjalo nje so ngesikhathi wehlisa wena ukhalimamezala nje ukhaliswa ukuthi sekuyancipha ngapha sekuyancipha manje ngapha ngithi uyabona yho sekuyabheda mina sengihambisela ukuthi nje ingane yami athole kahle ngoba ihlala lapha
hayi ukuthi angiyondli mawuhambisa imali engango 1.5 uthini amadoda imali yesondlo hayi webhuti lalela ke phela ngikhuluma njengamanje ngiqiqe enkantolo manje ngoba sikhuluma uboshiwe ngiyaboshwa phela manje kuthiwa nje mina ngondli kuthiwa ngondli yabo umndeni wonke awusangifuni angazi into esibangayo sibanga kushuthi ukuthi lokho ebengifaka eqaleni angisenamandla akhe ngifaka lokho enginakho manje yabo amazwi alo othandana naye since adebona ukuthi uzamanga kanani ebona futhi ezizathu sokuthi uyeke ukuya Cape Town ngoba ethi usalayida isikhathi eside akasakhulumeli naye ngefamily yakhe mayikuhlasela ekutheni umkhwenyana useless noma ubaba wengane useless ngicabanga ukuthi loyo akanawo amandla okanye kukhona oyintshetshanyana obesagijismisana naye bengisola futhi bengizwa ngosisi wakhe khona nje ukuphixiphixa bayabenzeka ngizwa naye ukuthi bengingayithatha eziningi kuyena bengingayithatha eziningi uma wakhe umamezala ufuna ukuthi manje aphume kimi aye lapha ya ngoba lapha yakushuthi kusadliwa izambane lapho since mina ngingasenawo amandla abekho happy nami ishuthi nomamezala singambiza gogo Gold Digger ayi singambiza ngayo ngoba manje ingane yakhe usefuna ukuyiqomisa ngapha manje ngoba lezo ndaba bengayinaki bengizizwa ziza nje kodwa bekungasi into engilandela mfowethu yabona nje mawukhuluma lezi ndaba kukaningi la kwi-Black Lives zamadoda ekhuluma namanye asibhalela ekhuluma ukuthi awasazi ukuthi ikuphi la ku-appreciate khona amandla endoda ngoba uma uwenza isondlo nje ubusho nje benganeliseki abanqene ukuthi kube khona omunye sekuchithwa naye ngenxa ukuthi kuhlanganiswa indaba yemali ngaphandle ukuthi wena okutholayo kusebenza kanzima so ezintweni zakho mfowethu ezimayo ukuze ukwazi ukusupport umntana wakho uma kuphuma amagama nje from umama lapha ekhaya ugogo Gold Digger nengane yakhe uzwa kanjani mawucabanga umuntu wesifazane kwi-future nje noqhubeka nempilo angisayiboni njengamanje nje angisayiboni mhlambe ngizikhomitha komunye umuntu wesifazane engigoke ngimthole ngelinye ilanga angisayiboni ngikhomitha because manje umuntu wesifazane naye uyayishintsha aye komunye umuntu ngesizathu sokuthi kuba banelisekile ngalo muntu lo athi uyamthanda yena so nje wena ngokwakho ubone ngazi ukuthi umuntu mayithandana nomuntu nje engayikhomitha into eningi right then ukuyikhommitha right webhuti right aphinda abe wrong right aphinda abe wrong bhuti ongidala because manje ekugcineni ifamily yakho nawe fanele ijabule sure if wena ujabule nabangemva kwakho kufanele bejabule mangabe kuthiwa thatha lesinqumo lesi fanele usithathe mfowethu asithemba ukuthi udaba lakho liyalandeleka futhi siyaluzwa mhlawumbe ke lakho seliphetha ngokubuka kwakho njengoba izishuka nje imbodla xakile obeme ngenhla ekhweni bekuhlasela kanje isekuyisibi isigqibo oqhamukela sigcineni ukuthi ufuna ukwenza njani ufuna ukumshiya umuntu esifazana noma sewamshiya vele ufuna ukuqhubeka ngoba phela uyasho bakubopha manje bakhambisa izinkantolo ukuthi awondle ube wondle ikhona kodwa indlela ukuthi ube khona bakusupporta kulolo daba okwamanje bhuti angakabi nayo umuntu ongisupportayo kulolo daba but nami bengisafakile ezami izikhalo okushuthi ngokubheka kweso lami ngese ngibheka ngalo mina uhulumeni ngathi usabhekisa iside elilodwa manje akawabheki lo mabili amaside ukuthi okay njengamanje ngoba esethu uyahluleka manje akanawo amandla ngangasaqaleni nicabangani cabanga ukwenza njani uyabona kahle kahle mina sengilindele isinqumo kwabakhulu ukuthi ngiyasizakala noma cha ngoba noma balibheke lami iside mhlambe mina mangikhala ngesikhalo sokuthi yes ekuqaleni beku right namanje kusa right kodwa hayi ngendlela yaseqaleni indoda nje yazi ukuthi mayine emoto inemali yazi ukuthi mayine idayisobhi ababili inemali yadayiso maluzi inemali yabo nje yaqoka kahle inemali so mhlawumbe nawe situation efana ngoba una tavern but ayenzi imali enough ukuthi ngaseqaleni khumbula kuke kwafika lesimo lesokuthi kufike iCovid yinto eyawisa abantu kakhulu le yinto eyawisa abantu kwangabe kusabalanceka akusabalanceki manje abantu abaningi ababe nama business either wawa noma ibusiness lakho lashona phansi
Mfowethu sibonga isikhathi sakho nothando nje ukuthi ube khona la uzogonyela ukukhulume kulesi space. Sithemba ukuthi khona abantu abafundayo nabangafaka imbono balekelele ukutheni mawudaba selikanje limeseya kanjani ngoba uyasho ukuthi noma bekuyise enkantolo kodwa abafuni ukulalela istory sakho. Ubone ngathi bezwe istory esisodwa. Hayi abasizwe. Asibonga Mtaba. Kulungile futhi kubonga mina. Le Black Life TV igama lohlelo ke indoda ayikhali sikhuluma nje ngeindaba ezahlukahlukana ezithinta amadoda. Uyayizwa ke le ndoda ekhuluma ngodaba lokuthi yayinamandla iyavuma yayifaka nje imali ekhweni inganankinga yondla ingane yayo iphinde yondle nasekhaya kodwa ke manje amandla wasabalance abayahluleka ke ekhweni layo ukunderstand ukuthi amandla awasekho enough kodwa kunogogo phakathi nendawo ugogo Goldika kuthiwa ufuna ukushintsha umkhwenyana ngenxa yesamba semali asibona ukuthi ngapha ibhodo liyaconsa ngapha ngezinye indlela lensizwa ilimele enhlizweni linyazwa ukuthi amandla ayade wasebenza before afelwe ngamathe kubonakala ngazi ukuthi ubaba ongasondli njengoba sigijinyiswe inkantolo ebekade igqilaza kangaka kangokuthi yawuyeka umsebenzi eKapa ngenxa ukuthi ufuna ukunakela umuntu wayo wesifazana okunamhlanje usemjikela uhlangane nomndeni wakhe ukuthi babe against indoda yakhe. Asazi uthini ukuphawula kwakho comment section yethu, email address yethu. Igama lami King Sichaka ngakaluqa le Black Life TV igama lohlelo indoda ekhaya. Siphinde sibona nokuzana sale kahle.